Usiphe Mkhwanazi. Yangena intokazi eManzandonga. Lena yintokazi eqhakaza ngobuhle bayo. Ufana negolide nesiliva. Empeleni uyimbali eqhakaza ubusika nehlobo. Uyisihlahla sothando qhakaza. Yintokazi enobuhle obubanzi obujulile. Uyiqhawekazi ufana nenyanga ezungeze izinkanyezi esibhakabhakeni. Uyisibani sokukhanya ebumnyameni. Uyingilosi yakwamhlaba. Ufana nelanga liphuma noma liyoshona. Unyathela ngabantwana intokazi ezothile ezisobile. Uqanda cofoka isimomondiya uqobo. Uyikho konke okuhle kwamhlaba ngiyafunga ngiyagomela namavevane ngangifakazela. Qhubeka uziphathe kahle isimilo sakho usibambe ungasidedeli. Qhakaza ngobuhle bakho kusho inhlokomo eMzansi. Jabula izintokazi egqomela imali neziqonzo gijima ngothando emthambeni yegadi. Intokazi enobuhle obungenasibazi. Abangazi namuhla bayazi. Umuhle uzusiphe.